Sekhona endaweni yaseDumbe njengoba sazi ukuthi ilanga elikhulu namhlanje bavakashelwa uhulumeni wesifundazwe bonke ongqongqoshe beholwa ke uPremier wethu ubaba uNtuli la eduze kwami ke manje sinaye uMayor uMkhabela kuyena ke sokhuluma naye ukuthi asikhele phezulu nje mhlambe asitshele ukuthi kubaleke ngani la Mayor Mkhabela ukuthi namhlanje kufike kakhulukazi ke la abaholi besifundazwe ingabe nina njengabaholi basendaweni lokhu kubaleke ngani ngibona futhi kuzongisiza kanjani. Ngiqale nje ngibingelele umsakazi nje nabalaleli bonke abakhona endaweni yaseDumbe. Sizizwa sithokozile ngoba amakhosi onke akhona nje athokozile kakhulu uma ebona undunankulu wesifundazwe necabinet nje yonke itheleka kongqongqoshe nje bagcwele la nomphakathi wonke uphume ngokuningi. Sizizwa sijabule kakhulu ngoba okuzokwenzeka namhlanje okokuqala nje kuzoshiya umnotho endaweni yaseDumbe. 2 size kuleli wadi ngoba iwadi elisemakhaya ila abantu khona baseDumbe behlukumezeke kakhulu ikakhulukazi endaweni la behlala khona bengakwazi ukufinyelela nala befuna kuyolungisa nje abathandwe bayo ngokwamathuna noma ukungcwaba la benenkinga okuyinkinga futhi unoma silethi service delivery into ethinta nje ugesi abafisi nje kodwa ngiyababona ukuthi ngoba namhlanje bakhona ngiyafisa nje ukuthi luxoxo loludaba ngoba liwudaba olukhathaze kakhulu endaweni yala eLunaburg njoba ugcwele nje umphakathi wangaka yizo lezo nkinga esinazo endaweni yaseDumbe. Nesithembayo ukuthi ke inkinga ezokwazi ukuthi zilungiseke zixazululeke ke njengoba sibona uhulumeni ke la wesifundazwe kwaZulu-Natal wonke uphume ngobuningi ula kade sizwa ke la Mayor nangaphakathi nenkosi yesizwe nayo isibeka yasho ukuthi nindawo ke eyakheleni kakhulukazi ke nabe balaba mhlophe mhlawumbe kunjani ukubambisana kakhulukazi ke kuthina njengendlela inyama nabo laba ke basendaweni okuyibona ke laba bebalela imhlophe. Msakazi ngifuna nje ukusho into ecacile ukuthi akubona bonke abenza lento kodwa bakhona abathize abasenalonya noma sesangena enkululekweni kodwa bakhona abathize abasesenalolunya ukuthi umuntu nje awungitshele nje ukuthi abazali bethu bashiya inkomo ezu20 noma ezu30 kodwa bese umnikazi wendawo bese ethi ufuna imfuyo ibe u5 endaweni yakhe akusikuphila kanti thina sasikholela kakhulu ukuthi uma umnumzane efuyile yibank lakhe lelo kodwa manje siyalidinga lolubambiswano ngoba ngendlela okwenzeka ngayo akusijabulisi ngempela siyacela nje ukuthi leli bale limhlophe abayiyeke impela lento ngoba iyohamba idale isihlava nakubantu bese ngathi sinezitha nabantu abamhlophe kanti akufanele kube njalo sithi nje sizocela namhlanje ngoba senyathele uPremier sicela nje bayiyeke impela silethi service delivery njengomkhandlu kanye neprovince yonke endaweni yaseDumbe. Ezinye zezinto ke ezithe zahlakuluka ngaphakathi njengoba iqhubeka nje la okuyiyona ke la umcimbi omkhulu la okuhlangene khona ke ikakhulukazi ke undunankulu ehamba nalo lonke ke ithimba lakhe eduze kwami njengamanje ke sineMayor uMkhabela ngaphansi ke kweDumbe municipality naye othi ke akadlulise ukubonga kwakhe nokujabula kwakhe nje nenethemba lokuthi njengoba ke uPremier seze wafika nje kukhona ngempela ke okungconywana okuzokwenzeka angikunike ithuba umphathise lomlayezo uyoyibuka nangelinye ilanga podcast affirmation asho ukuthi nakho angaphathiswa ke uMayor uMkhabela yena uPremier uqobo. Mhlawumbe nje ngicela ukuphathisa undunankulu wesifundazwe uMphemba ukuthi okubaluleke kakhulu ngokwamathuba emisebenzi ikakhulukazi kubantu abasha abakhona khona nabangama graduates abahlele emakhaya kodwa nje sinethemba ukuthi namhlanje kukhona abazohlomula. Okwesibili ingqalasizinda yemigwaqo ebesicela ukuthi uMphemba asibekele yona ekhulwini. Okwesithathu indaba yamanzi eyinkinga endaweni yaseDumbe. Okwesine umgwaqo osudale ukuba umnotho waseDumbe wehle olungiswayo lapha ohlanganisa iMpumalanga province kanye neDumbe uR33 lokhu wathulwa ngonyaka ophelile ongapheli namanje umnotho waseDumbe uyawulimaza kakhulu lo mgwaqo ngakho siyacela nje ukuthi uMphemba asilekelele kakhulu angenelele ikakhulukazi endaweni yaseDumbe ikakhulukazi ngalomgwaqo ngoba iwona ofaka umnotho kithi endaweni yaseDumbe. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho.
Siyabonga kakhulu msakazi. Uyayizona ke la ikakhulukazi nawe mbukali we-podcast affirmation ukuthi kubaluleke kangakanani kakhulukazi ke ukuphuma e-office kakhulukazi ke kwabo ondunankulu kanjalo ke nawo o-MEC ngokwehlukana kwabo kakhulukazi bahambele emphakathini nesiqiniseko nje ukuthi kukhona okunye bebengakwazi abakwaziyo ke namhlanje sizophinde nje sikulethela amanye ama-interviews ngokwehlukahlukana kwawo. Lokhu siqhubekile njalo ke nokuthi sikubizele izikhulumi kakhulukazi ngokuyizona ezicavile nezibalekile emcimbini omkhulu ola eDumbe namhlanje. Ukhumbula ukuthi uPremier esifundazwe kwaZulu-Natal la umhlonishwa uNtuli khona la uhamba nethimba lakhe lonke bonke emisile amadiphatimenti ngokwehlukana bazozwa izikhalo zabantu nokubheka nje ukuqhubeka komsebenzi. Kubalekile ukuthi asibheke futhi ke masipala ke la iZululand District Municipality sinayela kwambaza ukuyona ke deputy mayor naye ukuthi akayikhulumele njenge-district municipality ukuthi mhlawumbe bona bazizwa kanjani bajabule kangakanani futhi ikakhulukazi ngokuthi bavakashele ke uhulumeni wesifundazwe bambasi sikubingelele sikwamukele la kwi-podcast affirmation. Sithokoze umsakazi Sabonga kakhulu. Mhlawumbe asiqale sibeke esithombeni umbukeli we-podcast affirmation ukuthi iZululand District Municipality yakhiwe mhlawumbe umasipala abangaki laba abancane abangaphansi kwayo nanokuthi nje ikiphi ingxenye nesifundazwe. iZululand District Municipality likhadi isifunda lapha amandla esifundazwe the northern part of Zululand sakheleke lapha-ke umkhandlu emhlanu ama-local municipality ngaphansi kwethu umasipala walapha eDumbe, umasipala waseMaqiniseni lapha eThwele, umasipala wasePhongolo, umasipala waseLundi, umasipala yonke le mkhandlu ibeke isikhandla iZululand District Municipality. Usuku olukhulu-ke namhlanje la eDumbe ufikile wahamba ebhekuza lonke ithimba lakhe ngabe kusho ukuthini lokhu kumina? Impela lentombi icacile esokeni. INingizimu Afrika uma sibheka ngonyaka ka-2024 ku-2019 osengundunankulu namhlanje umhlonishwa uThamsanqa wayehambe lapha njengesithunywa esasithunywe iqembu lakhe iqembu leKlata Freedom Party kuba nguye ozokuba wenze iy'thembiso yena qobo kuba ngokuye indabisa izoni izuba likhala ngalo siyaqala ke yingakho sibukalohulumeni olapha kwaZulu-Natal kuvuza ithemba elisha kubantu bakithi. Uhulumeni asuke ikona koMaritzburg eze kithi siyazi lento msakazi ukuba iyothatha iminyaka eminingi kuba yenzeke izizukulwane nezizukulwane ezizayo sizizwa sitholeke kakhulu siyajabula ngoba nje lapho esikhona kuka-1-1 nala khona usakhela khona umphakathi yakithi esankulu kakhulu okuyintuthuko umuntu nembangela yalokho ukungahlali kahle nalaba bafowethu noma kohlanga omhlophe okungabalimi basemapulazini. Siyazi ukuthi iNingizimu Afrika kungaze iminyaka engu-30 uyazuza inkululeko kodwa ngiyafisa ukuqinisekisa ukuthi abantu bakithi eDumbe abakakhululeki. Kusenabantu lapha eDumbe abangenazo nezindlu zangasese kusukela ngonyaka ka-1994. Kunabantu lapha eDumbe abangavumelekile ukufunda, abangavumelekile ukuya esikoleni ngenxa yabantu abamhlophe abangafuni ukuba intuthuko ingene. Izindlu zangasese engikhuluma ngazo bavimba omasipala ukuba bengene bezosebenza emphakathini, inhlalo emphakathini, banima iy'nkambo, bayayibiyela iy'nkambo, bevala ngoba bevalela abantu bakithi ukuthi abantu bangayitholi intuthuko. Ngokusikhathaza kakhulu kodwa siyathokoza ukuba undunankulu namhlanje ehambela afike la usinikeza ithemba elisha-ke KwaZulu-Natal nangeDumbe jikelele. Ngiyezwakala lokhu okushiwo uDeputy Mayor kufakazelwa-ke lokhu kade sikuzwe kushiwo inkosi yesizwe ekuvezile ukuthi cha ukhona ngampela ukungahlaliseki nokungahlali kahle noma nokungahlalisani kahle kakhulukazi nalabo bebala elimhlophe. Sinalo ithemba njengoba-ke uhulumeni wesifundazwe uhola uyena umhlonishwa uMaMduli ukuthi nakanjani-ke kukhona uzoba khona umehluko. Mhlawumbe yena nje lokhu la kakhulukazi Deputy Mayor ungabhekisa kubahlali kakhulukazi bangaphansi kwayo la iZululand nje izethembisa ekuthenini kukhona imikhizi kwakho bebathembisana abantu. Ngafisa umsakazi ukubalula ukuthi umkhandlu wethu waseZululand umkhandlu osondele kakhulu. Ngafisa ukusho kubantu baseDumbe ukuthi ngingamjoli ukuthi sifikile ukuthi sisondele. iDumbe bekuyingane ehlala iphakeme emuva, bekuyidolobha ehlala lithola ekugcineni intuthuko. Kodwa siyafisa ukuveza ukuthi ngoholo
kaNdunankulu wesifundazwe sethu kanjalo umeya wethu ukhanda isifunda bababekile abantu baseBrezili. Uhulumeni namhlanje sekuthinta bathi simbona ngamehlo asizugcina ukubona ziningi izinto abantu bakithi abayibhale ngisho phansi khala ney'celo zabo. Sesinalo ukuthembelisha impela lo muntu uyalalela uyakwazi ukuza kubantu benelutho nathi lokhu kwenzeka ukuthi iGumbe namhlanje usibeka ebalazeni lomhlaba ukuthi iGumbe kungaba indawo engcono lapho lonke umuntu uvikelekile khona ukwazi ukusebenza athuthuke phambili nentuthuko isizwe phambili yize kusendaweni zethu. Siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Ngiyizolake mlaleli lapho noma mbukeli lapho ngasekhaya we-podcast affirmation nakanjani inkulumo ey'fana nalezi izona ey'balulekile neyizoba umhlahlandlela wokubheka ukuthi ingabe ukhona nomehluko owenzakalayo ikakhulukazi-ke wenziwa uhulumeni-ke ukubona ohola isifundazwe-ke kuyimanje. Wena kufanele ukwenze qinisekisa ukuthi njalo nje you-subscribe ku-channel yethu podcast affirmation khona uzokwazi ukuthi uhlezi uyithola usilandele ey'nkundleni zokuxhumana qinisekisa ukuthi you-follow us sikhona on TikTok sikhona futhi on Facebook yonke indawo uzokwazi ukuthi usithole uzoyithola ishisa la kwi-podcast affirmation. Kulesizwe sabankosi sigcwele abamhlophe esingahlesene kahle nabo laba bamhlophe. Laba abamhlophe ehleli nabo lana into yokuqala abayenzayo eduze kwemizi yethu bakhaphela ugesi. Kanti futhi banesitalo sey'nkomo efanele zifuye umuzi nomuzi bafike umuzi ufake. Ugesi wona abakaphele nawo emakhaya kuba khona awukwazi ukuphutha phumele nawo uzoshaya and uyalimaza futhi. Lengane eyangapha komuntu omhlophe phezulu kwathibane. Lo mnumzane omhlophe wayishayisa wayilungisa izinja wayilungisa isikole. Futhi namakhaya asikwazi ukuphuma umfana esekhulile esephuma ingcinga avumelekile ukuthi aphume. Bayamalela ukuthi aphume kwakhe ngaphandle. Ugesi awufuni ugesi kodwa ugesi uqophe iy'nkomo zawo. Khona omunye
ukuthi kade beyothenga inkomo cishe zodaba benavela nje ku-social media kade bengena nenkomo bayithathe kumuntu ngenxa yokuthi abayithenga ngakuyena uyabalwisa akayifuni inkomo phakathi kanti futhi uma ngabe ukhulele eGoli wadlula emhlabeni eGoli usuzobeba nakafuna ukuthi abantu abaseyini akafuni ukuthi baze la babeke manje akafuni ukuthi sidabe endaweni lakhe nabalweni la asikwazi ukunikezwa indawo erayithi sakhe yabona ukuthiwa ukhuluma omunye la mhlawumbe ulunga phakathi daba ngokufika When I come to the let's go away from here. That's story it's a service. Women is like a in our phone. Our phone is that our phone wiki. The book is called in our phone wiki. Tabananda asiye kumwe kusukunda basi sura kama mimi tuchana sikara sura kwa tawafu asibazukana ngingafika intuthuko izohosta kodwa ngeke sikhanda ushamile ngaphansi ayiyini indaba umgwaqo kumele ngakhe nami abafundi kwaye bayana
i-report le e-district ekhombisa inkinga okuyizona ngempela esibona ngathi zinkulu esibhekene nazo kwi-district yaseZululand. UNkulunkulu ekhuluma nathi uzosichaza ezinye zezinkulumo azenzayo, kodwa before sifake uNkulunkulu uready Gatsheni? Bheke lapha emuva. Gatsheni, are you ready? Gatsheni. Akakabi ready. Awubethiwa mbize yena nje. Ungamkelela? Hayi nami ngiyafana. Alright. Ngoba-ke isikhathi sethu sincane ukuthi sizodlula sifake ngabantu nankulu ngizocela ukuphakamisa uNkulunkulu wethu weprovince yaKwaZulu-Natal. Sisukume sonke sicele azosipha amandla akhe ubaba uNkulunkulu ezothenga abantu kube ne-engagement ebese yakhula ke kakhulu. Mhlonishwa uNgqongqoshe wezempilo, mhlonishwa noMagugu Simelane Ngadi, abahlonishwa oNgqongqoshe abakhona phakathi kwethu asebethuliwe, engizomusa ukuthi ngingaqali phansi ngenze lo msebenzi osuwenziwe ukuthi ngibabalule nabanye ngenxa yokuthi bakwethu sesihambile isikhathi. Ngiyangithanda ukwenza ukuthi ngibingelele kahle kodwa sengiyitholipha isikhathi ningixolele. Ngifisa ukukhuleka emakhosini aseNdungula khona, inkosi yabankosi okuyona esendaweni yayo la, nenkosi yakwaSibisi ekhweni lami ngoba ngingane waSibisi, inkosi yakwaNtombela nenkosi yakwaDlamini, mhlonishwa umeya wethu walapha ekhaya, umhlonishwa Dinanga, umhlonishwa uDeputy Mayor waseZululand, umhlonishwa uMbatha, abahlonishwa uDeputy Mayor bakhona noSomlomo, nabahlonishwa amakhansela, ikakhulukazi ukhansela walapha ewadini lapha esikhona, Manjinga, uhlalo we-CPF, uDirector General Dr. Mkhize, iy'nhloko zomnyango, iy'nduna zamakhosi ey'khona, abasebenzi bonke abakhona, kanye obaba bami abakhona lapha, nomama bami bonke abakhona, nentsha yakithi. Ngiyabingelela kakhulu bakwethu nababeyindaba, amaphoyisa esihamba nawo khona la. Ngibingelela kakhulu basebenzi bonke abakade behamba naphambili nje ukuthi mafika lolu suku lolu lufike umsebenzi wenziwe. Ngebe ngisaphinda-ke inhloso yokuba lapha ngoba bakwethu ngiyacela ukuthi ngoba sizela siyibambe nje sinikezane leli thuba ukuze nasekhaya bebuze ukuthi-ke batheni esikwazi kwakhona baxoxela. Oqala inhloso yethu yokuza lapha
zekini njengabantu baseDumbe. Asileke nje kwanizosibona kuphela kodwa sizokuba izinselelo ebhekene nazo, sizokuba nemisebenzi lapho uhulumeni efake khona imali ukuthi iyaqhubeka yedwa. Abantu bayethu uhulumeni lo enwaziyo ukuthi uhulumeni obambisana la esifundazweni KwaZulu-Natal ngoba alikho iqembu elayiwinelana nalodwa. Kodwa kwafanele kuhlangane amaqembu kaKhongolose, iqembu le-DA, iqembu le-NFP, neqembu le-IFP bese bahulumeni. Manje-ke okusemqoka-ke kulo hulumeni wenze njani ukubuka inqubekela phambili nakwintuthuko. Khona-ke imali efakiwe lapha eDumbe njengoba kukhona imigwaqo eyakhiwayo nje imali leyo yakahulumeni. Umasipala waseZululand nje ukhona indawo la okunengqalasizinda yamanzi la okwakhiwa khona ade bengixoxela nje lapha kwa-6 bathi inengqalasizinda yamanzi ngoba esingakaphuzwa kodwa kukhona ama-project aqhubeka yenziwayo yimali kahulumeni. Umeya wala ekhaya nje uDinamo siyehholo bekade belapha laphana ebesiyodlula okusemthethweni imali kahulumeni. Manje-ke lo hulumeni wesifundazwe uletheke konke uhulumeni kini namhlanje ukuba kungabi bikho inkulumo eyikhulunywa besithiwa kodwa akekho uhulumeni wasekhaya. Uhulumeni wesifundazwe ukhona la, uhulumeni wasekhaya i-district, uhulumeni kamasipala lo omncane okwelokali nawo ukhona ukuba sonke sizobuka intuthuko la eDumbe ukuthi iy'nselelo ey'khona ngokwentuthuko ngabe iziphi bese siqhamuka-ke namakhambi ukuthi sizokwenze njani. Ngixoxele kafuthi nje la ebangise khona mina bakwa-6 masendlalelile-ke zonke-ke iy'ndaba ey'xoxwayo ezizikhala sengisukuma-ke ngiphendula ngithi-ke bakwethu ngicela iphuzu nephuzu eshiwo la wonke umuntu athathe ethinta yena abuyele emumva ahamba ayobuka ukuthi lizolungiswa kanjani, ayobheka ukuthi udinga imali engakanani, ayobheka ukuthi imali uzoyithola kuphi bese bheka ukuthi-ke uzokwenza nini-ke lokhu. Ngiyacela ukuthi ngeviki ezayo ngolwesithathu bese ngithola-ke incwadi esiyisayiniwe efakazela ukuthi lokhu nikuzwile nje ukufaka okwenza ngonyaka ozayo kumele kufanele kubhalwe phansi kwe-commitment. Kodwa nami-ke masengizisayinile ngoba sekubuyisa-ke umeya wala ekhaya nomeya we-district ukuze banikeze kuphathela othintekayo ayotshela umphakathi ukuthi nazi iy'ncwadi eziyi-commitment kahulumeni. Okusho ngamanye amazwi ukuza kwethu la akubona nje ukuthi size ngoba sithi zoveza ubuso kodwa sizele uzozama ukulalela bese sikhamba ney'xazululo ey'phathekayo. Sizokwenza ama-commitments esiwalandelela ukuthi ayafezeka yini. Sengizwile-ke bakwethu lokhu siqale ngakho nje ukushayisana okungekuhle nabanye babalimi ngoba ngeke ngakhala kakhulu umhlonishwa uNgqongqoshe umhlonishwa uSimelane Mngadi ngithi mina kodwa ngibone ngathi ukuthi sihamba abangamade sashiya imizi ngathi mningana ukwenzeleni lokho. Bengisola impela nje ngoba mina ngisola ukuthi emehlweni angisola emvakweni asheshe umsolo akuhambe uyolalela abantu uzofika uzizwe inkinga bese ubone ukuthi bekubalulekile ukuba sibe kule ndawo leyo. Bakwethu sizolandelela-ke lelo daba ngoba nisazonika ithuba-ke nani niyikhulumela, nisazoyikhulumela nina noma ningekhulume phela nongoba bangazi ngayisisinadinga iy'nsuku ey'ngaka bazokhuluma nonke. Kodwa khona sizobanikeza ithuba lokuba bakhulume nongqongqoshe abakhona la bazosukuma ngabanye nabanye nabo baphendule lokhu enzobe niyikhulumela mina bona. Ngibona ukuthi angingabi nenkulumo mina ngoba sengichazile lokhu sikuzelela. Siqaleke emawadini
ey'ndaweni ezahlukene. Njengoba nakusembalile nje noma ungqongqoshe ey'ndawo ezahlukene ngabe bedlula imisebenzi ngayimigwaqo, iy'ndawo zamanzi, kuvulwa izindlu kwezinye iy'ndawo, kubhekwa nomnyango lwa-DSD la kwa-Ward 6 benohlelo lokusiza laba abangenabani ukuba bathole iphalishi. Sibuka zonke lezo ndawo lezo, sibuka naney'nkinga ey'khona ey'dinga ukungenelela kahulumeni la okwathi makuhlalwa phansi kwahlelwa ukuthi soya khona. Manje-ke njengoba silapha-ke mina ngilethele ongqongqoshe, mina ngilethele iy'meya, mina ngilethele namakhansela, ngilethele iy'khulu, iy'sebenzi kahulumeni. Ithuba linukeleni ukuba-ke ngikhulume ngilalele nami, futhi ngiyathembisa ukuthi ngiyolalelela uma esenikhulumile qhubeka isikhathi ukuthi ngampela esabophezela kuyenzeka yini. Sengikhommithile-ke labe ngikhona bengithunywe khona ngoba phela eqinisweni noma ngabe undunankulu kodwa iy'hlelo kube izobe ezingithumayo. Nami angisona isikhulu ade ngisho lapha ngithi mina ungaba sesikhundleni leso sona somsebenzi kodwa awusona isikhulu, sisebenzi sabantu, usisebenzi sabantu. Yabona nje masisazi leyo nto siyibamba isisebenzi ngoba mnandi ukuhlala kwethu nomphakathi, siyogijima siyothunywa sikwazi ukugijima, singathi masunikezwe ithuba bese ungasathinteka. Kanthini mina abantu bafuna ikhansela lapha afole ebusuku, ithi angeke ngifole ebusuku kangaka. Kufanele sazi sonke ukuthi ungangithenge imoto uma uyikhansela sikuyithengela abantu imoto yakho. Nabantu ekhaya bathathwa ile moto yakho ihambe engakafiki ngoba sukuqonda ukuthi sisebenzisane nathi-ke sizekile njengey'sebenzi, sizekobani zofuna ukuthi obasike bakhulumeke basitshele, nisitshele esikwazile nesingakwazi, kodwa-ke ngeke sikwazi ukukhuluma sona. Ngizocela ukuthi-ke ningakhulumi-ke, ngibheke ngapha abazofisa ukuthi bebona bazobeka. Ngizophathisa nezandla kuphela ukuthi bakhona la abafisa ukubeka. Ngicela bebona abasebenzi abazomgadela ngoba ukuze sikwazi ukubamba isikhathi kufanele mase ngikhombele umuntu ezelapha kulayini. Saqala ngapha ngibona-ke 1, 2, 3 cela kwelezo zandla zokuphelana. Nami ubaba lapha emuva, nami mama, nami nobaba, bakaze bekhokho. Ngicela bavele bezoma la. Bese nigade la uma sesibhalile ungajoyini omunye nomuntu. Kodwa into ozoyikhuluma masufuna useyikhulumile ungayiphindi uvele uhlase uyohlala phansi, wathatha iphuzu lapho umuntu uvele uhlale phansi. Ngicela ukuba lengxenye le izandla zibe nhlanu nje kuphela kule ngxenye, ngeke iy'ngathe zonke. Ngicela ngithathe mama, ngithathe nobaba, ngifuna omunye oyilungu osemusha. Awusemusha kulungile ozakho kodwa usemusha. Lapho sengakhombile ngicela lesi. Ngicela ngisafuna ezinye imbili, kusashode imbili futhi. Kulungile angezibaba, angezibaba. Ngicela ukuthatha nami usemuva ufaka isikibha esimhlophe. Mina nginganibiza noma kodwa nesiqinisekiso ukuthi ngeke sikhulume lokho ngoba kofuna insuku ey'ningi. Ngijabule iphuzu lapho vele lizovukwala. Sengilapha-ke manje nakhona uma ngathole ey'nhlanu 1, 2, 3. Ngicela ukuthatha nobaba lapha nanami usemusha 5. Kulungile ungeze ngapha. Labe ngibakhombile. Kulungile angeza nalokho lapha nemuva ikale enayibonile losho. Ngicela ukubuka namanje.
Ngitholele ozoba umama nozoba ubaba nozoba omkhulu nozoba ugogo emhlabeni ukuze sikhave wonke umuntu. Secela-ke umshashane yami nenye yokugcina-ke laphaya nakhona mangathola izandla ey'nhlanu. Ngicela kuqala nje laba bamile vele bavele beze phambili. Cala babili ngoba babili kwasekuzabaningi manje. Kulumela ngenza baba oletha isigqoko kumele ngisondela emnandini. Ngicela kukhona nangu lo ophephezela nephepha keze naye. Sobhala naye. Abanye besibulalela-ke bakwethu. Ngicela-ke senze nje. Cha, sezoba khulu uku-edresa isandla bakwethu. Ngiyacela ngoba kufanele ngi-edrese zonke lezi. Kwalaba nje bona bebodwa ngizobona bazothatha amabili ngoba sengiyazi. Ngizogcina yini sekuphumela ngaphandle. Ngoba sikhona sobona ukuqhubeka kwesikhathi masavuma singayithatha izinto. Ngoba kufanele noMngqongqoshe baphendule. Ngiyacela kube umthetho ukuthi masisikhulekile nje emakhosini mhlawumbe nje sibeke inkinga singawuxoxa umlando sibe bafishane bese sidlulisele ugogo kwabanye. Ngizocela ukuthi uMngqongqoshe ophethe abuye-ke ezophatha-ke uhlelo lakhe lolu. Uma ngabe secela uhlale phansi uyobebona ukuthi usukhulumile kwathi koyilolaluleka kancane. Ngiyacela sibe nje very brief ubeke inkinga ukuthi nayo inkinga esibhekene nayo mina ngizobe ngiqopha phansi. Emveni kwalokho ngobe sekunika bonke abahlonishwa uMngqongqoshe ayophendula okuthinta yena, nginikeze imeya iphendule okuthinta yona kanjalo bese-ke ekugcineni-ke sengiba namazwi-ke okuthokoza uba angizange ngithule inkulumo ngoba inhloso yami ukuba ngikhulume ekugcineni.